sodwa lube lude uhambo lokufuna inkosi, kodwa ngelanga ngihlangana nawe. Uke wahlala ngendlela ehlukile enhlizweni yami. Somehow you made sense to me. Finally, this day has arrived. The day that was ordained in the eternity past. Somehow, every version of life, every season, challenges and dreams feels better with you in it. Ngiyokuzwa kuseduzane ekhaya. Ngiyokuzwa. Akubizi ukuya kini noma akubizi ukuya kuwe. Awupheli u50 rand ukuthi ngifike lapha. Nangonyawo ngasuka mase ngicasukile. Ngibingelela umfowethu. Ngangimphatha ngimbeletha. Ngifisa futhi ukubonga ibandla la mfowethu. Kukhona into engiqaphela kulona each time sengenga interacta nabo ekhathini eziningi engiqaphela ngomuntu oqaphelayo kakhulu banothando and lokho kuyangikhulula ngoba umfowethu usakhetha le ndlela ayikhethayo yokukholwa akasabi naye thina ezintweni eziningi njengomndeni. Kodwa ke kungikhulule uma ukwazi nokubona ukuthi abantu ahambisana nabo uthole abafowabo nodadewabo uthando nje nenhlonipho uma uinteract nabo ke bese ngazathi kade bakwazi ngendlela nje abangithitha ngayo nabasithitha ngayo. Ngiyafisa ukubonga kakhulu. I really appreciate it on his behalf ukuthi umfowethu nakhona usezandleni lezi. Kuthi angisho nje nami lesi sisho engilongisizwa sisho la esithi muhlu Jesu nami ngiyabonga. So uzodwa sikhula vele siclose sisonke. Like yonke into besiyenza sisonke so much that noma ngabe kuneyauto emshelayo estradini uzongitshela ukuthi uyamazi uzibani ongishelayo ngithi ngizenze ngathi angimazi bese akethi angifuna ukuthi amqome bese ngithi hayi le out le yabheda manje sengizwe istory ngayo so ngenzele ukuthi ambhayiziswe yabona. So if umthole sisase close chances are bekazongitshela ukuthi kune German la kaShanga selingizamazamayo so most probably bekuzokubhayizisa.